zonke imigwaqo inamakomiti emigwaqo khona la eThekwini njengoba ku-CBD u-CBD uno-Grey uno-Victoria uno-Prince Edward kuyovala West Street kunamakomiti yonke lemigwaqo engiyibalayo lo akumazi nokuthi uyini uyazi nimkhulu imash and mash lekuyiyona elwa nabakufika abangenamaphepha imash and mash ngiyayazi ngokuyibona kodwa akaze bahlale nathi bakhulume nathi singabaholi babantu abadayisi isikhalo sakhe isiphi ukuthi abazange bafike kunina abanazi sengohlelo kodwa manje uyangilwisa mangimcorrecta kuleyo nto uyangilwisa imuphi kanti umbuzo ubuzile wena kuyena ngibuza ukuthi benzani wase yangitshela ukuthi bona bahamba ne-CPF namaphoyisa wabala asikwazi lokho angithi thina siyasebenza sonke la emgaqweni why thina singatshelwa uma kuzokwenziwa izinto sikhona nathi singabaholi bombala emgaqweni asitshelwa ngani thina qhamuka sekwenzekeni ngoba ukube yena bengitshelile mina bengizobe ngikhona kanye nabo ngenza yonke into kanye nabo ngimtshela hayi la kunje la kunje ngiyona ke lento esikhathayo ma uthini uthi uvike labo kuhamba uthi ngivikela abantu bokuhamba uyangethuka uthi ngiyamdakela njengombone engikhomba kanje emehlweni yabo uthi angimshaye angizile ukuzolwa ma kwena mkhulu ngokwakho ba wrong inibona ukuthi bahambe belungisa ithi labafana no angishongo ukuthi ba wrong into engiyisho engiyichazayo ukuthi asitshelwe nathi sibe yiphathi yalento eyenzakalayo ngoba lento iyasithinta egcineni akithi ngithintekile mina manje kodwa ngazi lutho ngayo yonke into eyenziwayo from the sketch ukuthi kuzokwenzeka ukuthi ngelanga elithile siubuholi bala emgaqweni kufanele bafike kuthina bahlangane nathi basitshele ukuze sibe aware abantu babe aware ukuthi kuzokwenzeka la uyayibona lona angivikeli umuntu okuhamba akunandaba nomuntu okuhamba mina ngiyayisebenzela nalela mtafuni anginankinga ubaba ubani ubaba Dlamini